Yaba fowethu, yikhona kuphi okuyikho uma kunje? Nenzani lapha eThekwini? Nibamba abazali bethu inkunzi, nifaka ama-uniform. Uhlukephi umuntu ufaka impahla zephara nomuntu ofaka i-uniform uma kunje? Mina ngibona ngathi amaphara asemandleni ayefana namaphoyisa nohulumeni. Amaphara wonke isiyaluyalo emhlabeni, abantu bayale bafowethu, akukho ukuphumula. Umuntu omnyama usemva komuntu omnyama, ugogo uyayizamela, iy'ngane zakhe zifika ziyamchithisa, ziyamphuca, because lama-fruits ayodliwa iy'khulu thizeni, iy'phathimandla. Namhlanje sishaya abantu ababuyele kubo, basiphuca imisebenzi. Jikijiki khona lapho abazali bethu uma bezama ukudayisa nabo futhi siyabaphuca. Yini esiyifunayo? Yini esiyifunayo? Ngoba logogo nje lesitoki lesa abamphuca sona, I think esika 15,000 or more, 20,000, okuyimali akaze ayibambe mhlambe ngezandla zakhe. Thola ukuthi lesiya stock usithathe ngesikweletu. Anikucabangi konke lokho. Sasa nizovuka nithi ogogo bayaloya, akuhambi kahle emsebenzini. Siya-understand-a niqashiwe, kodwa nani mani imsebenzini niyifundelayo mani. Nisakucabanga yini mase nihleli lapha ey'khundleni emsebenzini ukuthi nifunde ngayo imithandazo yalezi zalukazi enihlukumezayo? Nilani khona yizo lezi zalukazi. Umuntu meke wasuka ekhaya bafowethu wayozama emgwaqeni omhlonipha. You understand? Hulumeni awusihloniphe noma ukuphi, sihloniphe nje. Hulumeni nje, into ekuthiwa uhulumeni emhlabeni ayihlonipha abantu. You understand? Musana ukulwa ngathi. Musana ukulwa ngathi. Sesikhathele manje le nto yenu. You understand? Nifike nishaya abantu nithi abantu baniphuca umsebenzi. Bahambe ke manje abantu. Onyoko, abantu abadala bakini basale bezama impilo nibaphuca futhi nabo. Bafowethu ake nicabangeni lento le isebenze, lento le isebenze lento. Ukwazi ukuphuca umuntu omdala kanje kuhle. Isinkwa lesi. Uyamuntu ulambile, uyambona uhamba kancane kanjani, inhliziyo yakhe ibuhlungu. Amanyala la engiwabonayo. Akuyona i-content engiyenza la, amanyala. Akuyena uphunga lenja ke lo. Understand? Umena ngithi amasimba lento enziwayo. Lo khiphe leyo order leyo, okhipha ama-order ukuthi imetro ihambe iphuca abantu abazamayo. Amanyala. Mtsheleni ukuthi nje mlomo kanina. Ngeke uhambe uyophuca umuntu over 60 years. Uthenzeni lo muntu? Ayikho ifake yobhanana. Nika amakule edayisa ofake ibulala abantu. Mase sidayisela thina niyasiphuca, niphuca omama bethu beyidayisela beyizamela. Ayikho into efresh njengotamatisi othenga estradini, because kumele uheha abantu. Understand? Lo muntu lo kuyena yena okhipha lawo ma-order ukuthi ke abazali bethu bahlukunyezwe. Ngitsheleni ukuthi nemlomo kanina. Ayikho right leyo nto. Awukwazi ukulanda isalukazi esingawo. Uyazi lo muntu yini emxoshe ekhaya? Yini emsuse ekhaya lo muntu? Uyayazi ngoba wona usemsebenzini. Ezakhe izingane mhlambe zafa zonke. Mebheke wena ubona ingane engamsiza. Fika wena uzombamba inkunzi, ufaka uniform nebhibhi yomsebenzi msunu.